Haleluya. Phumeni ezweni lakini nasendlini kayihlo naseyishotsheni akushiya ukuthi nyanya ifamily yakho alisho njalo. Haleluya. Unganyanya ifamily yakho uthi kusho izwi cha. Alisho nyanya ifamily yakho, nyanya onkulunkulu babo ababakhonzayo noma kuthiwa nabakhulise ngawo banyanye ngoba uNkulunkulu omdalile uyabanyanya. Haleluya. Uma ngabe uKristu Jesu ephila kuwe lithi lenkosi mawubekile lo mqondo uKristu Jesu, umqondo wakho ufana noJesu, into uJesu ayinyanyayo nawe uyanyanya. Ungathi ngenzela bona Nkosi yami, engenzela abafowethu Nkosi yami nabajabule, ngenzela nje Nkosi yami ifamily yami nayijabule. Hey, asibona balelizwe thina siyadlula kulelizwe. Ikhaya lethu lihle, ikhaya lami lihle kaphesheya wethu nangale, ikhaya lami lihle wethu nangale, onke abanethembe njalo bayasishambulula impela, bayalahla isono nemithwalo, nakho konke kuba bambeze. Lalela-ke ama-benefit okushiya izwe lakini nezihlobo zakho ukuthi uNkulunkulu wena ukuthembisani mawumlalela. Haleluya. Kuverse number 2 uthi ngiyakukwenza isizwe esikhulu, ngikubusise, ngenze igama lakho libe likhulu. Wena thandi mina, shaya isifuba sakho, thandi mina. Say me, tell me na, isizwe esikhulu, tell me na, ngisibusiso. Haleluya. Wena uyisibusiso, mina ngisibusiso. Uma umlalelo uNkulunkulu washiya izwe lakini nezihlobo zakho. Haleluya. Abantu bangabaleke emakubo bathi bawumlambo bathi masibaleke emakhaya, sabesahlala emakhaya asiyezwe leli ngiyaqambela manje ngisho lotho bazalwane. Angazi langikhathi nabazali benu nithi mina ngathi balekane emakini. Ithi Nkosi uJesu ithi angizile ukuletha ukuthula, uthi kodwa ngizophonza inkemba. Hayi Nkosi yami, limnandi izwi lokho. Ngizophonza inkemba ukuze nithi nihlele endlini eyi-1, nihlale nahlukene ngemibuso. Lithi lenkosi baliveza uyindodana noyise sabahlukene ngombuso, umolekazana nomamezala sabahlukene ngombuso, indodakazi noma wayo sabahlukene ngombuso, kodwa basendlini eyi-1. Jesus. Inkemba yisi, inkemba uJesu uqobo lwakhe yisi. Uthi uJesu ngizoyikhonza mina phakathi kwifemeli bekhoza uNkulunkulu bakubo, bekhoza uNkulunkulu babo, kodwa mina ngofika oyedwa kulo muzi noma kwababili ngifike ngihlabe inhliziyo yakhe. Lithi lenkosi ukuthi ohlabela kahle izwi la ihlabe inhliziyo yami langibonisa uyaduwa kwami athi ngase vuma izono sami egongoza mase lifikile izwi likaJesu Kristu phakathi kwakho. Uyahlukana ezono ebelisenze ekhaya noma kuthiwa usethenjwa elisungizela impepho, kodwa niyahlukana noma kuthiwa uyaziwa ukuthi wena unquma imbuzi uhlaba inkomo, mase efika uJesu nihlala kwahlukana. Baqhubeke bazenze into zabo engasazenzi ngenxa kaKristu, ngenxa kaKristu, ngenxa kaKristu, ngenxa kaKristu. Sivuleka amehlo
ubona into engabona. And umoya engcwele bazalwane uyawuvula amehlo omuntu akubonisa izinto engabona. Haleluya, haleluya. Mina ngikhule sidlala endaweni kaShaka lapha eStenga. Kundawo imbozi yami ukuthi imbozi yami besanda kakhulu ukudlala kuwo lomfula ubiyele nje unenenyoka isanenyoka khona kuthiwa kwageza khona uShaka khona iyasalaye iyashaya iphathi uShaka khona ngathi bayiguqa khona sekudase waqina ke manje bese singene khona kumnyama phakathi edwaleni sidangile sizingana ngaso sihlala nenyoka siwenze njani sidangile nje manje sengisindisiwe ke bazalwane mase ngisindisiwe uNkulunkulu enze simanga angithathe ngomoya kusuka kaMashu ngiya eStenga ngomoya ngilele ngala but ezweni kamoya ngiyahamba ngithivele ngiyeStenga ngiyelapha ngasembozi yami ukudla ngakhona ngiyahamba khona mangihamba kuqhamuke ilizwi kaJehova phezulu lithi umoya wedlozi umoya ongcolile ngilalele ngamthembu lithi leso liqhubeke explain lithi ngoba uma umuntu efile emhlabeni exabene noNkulunkulu lo moya uyahamba umsebenzise lento yenza senze kumina bazalwane akwazi ukuthi ubaba wami oma wami afe emhlabeni ngingasebenzi enje azazi wayena nje bekubheka nakuyena bekhonthela akashiyanga nje inkomo akashiyanga mbuzi akashiyanga nkukhu akashiyanga lutho akhosho kwamara investile ngempilo yami angishiyenge nalutho bese efike kumina athi ngane yami ngilambile ngifuna ungenzele intiyanyana nje Nkosi yami ungihlabele inkukhu noma ungihlabele inkomo abashiyanga inkukhu la ekhaya mina kwalo manje uthi ngithi lo tiyanyana ngoyithatha athi ma ungakwenzi lokho ngophula ingane yakhe yabona inonya kanjani uginqa nemoto ubulala uma wakho loyo ongenze kanjalo akuyona bazalwane uNkulunkulu wayikhuluma lento yacaca kumina ngiyayibona ukuthi yazi sidlala ama scam ngamtshela kanjalo umuntu mama behliswa lezi zinto zikaMaster beyikhuluma la endlebeni imkhonto ethambe emadalini osenza khona ayekhona ithi hamba sesekashaya sifuna ingobe emhlophe ayekhona uthi ingobe emadalini uthi umoshi imali eningi lo moyekhala athi ngimoshi imali eningi ngeNkosi ufuna ukuphuma kulento lena ngamtshela scam lento mama scam lento lena thatha uJesu akayenzi yonke lemkhuba lena wamthatha uJesu yamsabisa lemoya yathi uphethe igazi la ekhaya ngamtshela ngiphethe igazi khona uJesu akathi namanje la phethe igazi namanje uyabona idla ukusabisa emoya and le moya isekakhulu bafowethu le moya iyakwazi ukuthi ifihla yabona iyakwazi ukuthwebula umuntu ikushale kisho bamba isithombe sakho yothi mhlawumbe ufile ivele ngathi iwena igqoke isithombe sakho uma ingasi kubone mask yesithombe sakho ngathi ungavela ubaleka wena kanti indlela ehlezi inyama yakithi kanti noma ngichuka wena ungasibona lezi zinto lezi because ingilosi umnyama siyazifihla sisebenza negazi kakhulu Abraham aphumesa unyakeni nasehlutsheni sakho phuma lezo zinto lezo phuma ngimasa kungcolisa eNkulunkulu siyamqasula ongabe ukuthi umuntu mayefa enza lezi zinto uya straight eHades njengamanje bayakhala abantu eHades ngingafika khona ngabona umprofethi wamanga bedebe eSouth Africa umhlaba wonke uNkulunkulu ngibonisa iHades ngisaba ngabe into engayibona lapha manje ngisaba ngabe ekhuluma ngayo ngivele ngisabe ngabona amademoni abadamakhulu esigona ephethile ecijile emhlaba umprofethi abangalayishila emhlaba kwathiwa yihlupho zabaprofethi bamanga umuntu bayumprofethi wamanga ethandazela amanzi ethandazela amafutha ethandazela intambo ethandazela amakhandlela ethandazela amatshe athandazela noma yini baleka imini kingdom baleka imini kingdom wakhonza umbuso phakathi kwamanzi we-queen of the ocean baleka lo kingdom against i-kingdom yokhanya amen i-against yamthanda uNkulunkulu ungibonisile izinto ezi-against i-kingdom yokhanya wangibonisa uPhini nasemanzini imimeti lena engathi nomsila kanjena wangibonisa yona uThixo waseyangitshela wakhipha kanje eBhayibheli wathi le nto lena inamandla kwi-kingdom yayo
kodwa amandla ena awadluli ala eBhayibhelini. Kunamandla ala ezweni kaNkulunkulu bazalwane. Kunamandla ala. Kunamandla ala amakhulu kakhulu. Adlula wonke amandla amanye amandla. Hallelujah. Uthi ngiyakwenza isizwe esikhulu, ngikubusise, ngenze igama lakho libe likhulu, wena ube yisibusiso. Yabona, ngoba namhlanje usukile ezweni lakini waba kule ndawo lena usuyisibusiso namhlanje. Namhlanje yamukela lokho ukuthi uyisibusiso. Ungubusisiwe kaNkulunkulu, ungena kwakho kule ndawo le uyisibusiso. Ungena kakhulu kuJesu uba yisibusiso. Usungena kwifa noma efeni ya-Abrahama. Lithi sibenkosi lo-Israyeli kamoya, inzalo ka-Abrahama, uhlanga okhethiweyo, nisizwe esingcwele. Wenziwa ube isizwe esingcwele uma ungena ngesango elinguJesu Kristu. Verse number 3 uthi ngiyakubabusisa abakubusisayo, nokuqalekisayo ngiyakumqalekisa. Imindeni yonke yomhlaba iyakubusiswa kuwe. Hallelujah. Umzalwane nje okubusisayo uyabusiswa uNkulunkulu. Umzalwane okunakekelayo uyakunakwa nguNkulunkulu. Kodwa umzalwane okuvukelayo noma umuntu okuvukelayo olwa nawe uyoshawa uNkulunkulu. Akashawa wena, uyoshawa uNkulunkulu. Umfundela abaseFilipi chapter number 3 from verse number 7. Sizovala. Kanti ke lokho okwayinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami, engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngiyakushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Qhubeka. Amen. Kanti ke lokho okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Bazalwane, siyadela leli vangeli likaKristu. Ngenxa kaKristu, mawufuna ukuhamba kahle noKristu Jesu, ufuna ukuhamba umuzwa kahle uJesu Kristu, bese siyashukana ama-boyfriend, yashukana girlfriend. Nciko awubi ne-girlfriend. Uma ufuna ukuhamba kahle la uze amandla evangeli, uyahlukana nalezi zinto, bese uJesu ekunika yena. Mafana kunika umyeni, ukunika indoda evela kuye. Uyabona, ozoshada nayo. Uyabona, ukunika umuntu okumele ushade naye. Awuphathi sinomi kanjani, awulingisi lelizwe, uyashukana nento zezwe, uhambe kahle noJesu. Hallelujah. Uyashukana amanga, uyashukana yonke into engcolile yalelizwe, uyashukana even ukubuka izinto engcolile efonini yakho. Yabo ifoni yakho awubuki kuyona izinto ezingcolisa umqondo. Uyashukana wonke amanye yalelizwe, yonke into enzuzo la enyameni yakho uyishaya indiva. Yonke into esukuvusa inkalo zenyama uyishaya indiva. Ngenxa yokukhuluma umazi uKristu Jesu. Kunabantu abasebakholwa baqhubeka bebosikithi, kunabantu abasebakholwa baqhubeka bebinenfu, kunabantu abasebakholwa baqhubeka benza izinto engcolile. Kuyadelwa. Salahla konke, kanti ke lokho kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Uthi uKristu Jesu othanda ukungilandela makathabathe isiphambano sakhe angilandele imihla ngemihla. Hayi ngesonto kuphela, uthi uzosonto ngesonto bese ke uyibona solungile. Omunye athi ngiyophumula izolo. Phumula izolo bazalwane, umuntu uyasindisa lahle izolo. Awuyiphumule izolo, asekho isona esincane enkulunkulu uthi naye ngizophumula lezi ngishiye lezi. Lahla zothi, bulala zonke.
usale wena ungumntwana kaNkulunkulu, uyithempeli likaNkulunkulu, uyindawo kaMoya Engcwele, uMoya Engcwele abusa khona, alawula impilo yakho. Verse number 8 uthi yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami. Ngengobukhulu bokuyazi inkosi yami ngishaya indiva yonke into. Uthi engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Inhloso enkulu ukusizuze uKristu bazalwane. And uKristu esikhuluma ngaye useyabuya. Mawubuka izibi ubona amahembe bezibi ngapha nangapha, azi ukuthi uqala kwemihele selusondele usuku lokubuya kaKristu Jesu. Kuza isikhathi esinzima maduzane nje. Lento ibona kunyakazo Iran, kunyakazo America, kunyakazo Korea abantwana, kunyakazo amazwe ngamazwe. Yazi kusesondele usuku oprofetha ngalo. Ikhona indoda okumele yambulwe, indoda engenamthetho. Manje langabunjiwe uKristu wena awuzukwazi kuma ngosuku olubi, ngosuku olukhulu oluzayo, ukuze ukwazi ukumuzabalaze. Base fika isikhathi sokubuya ngomhlaba wonke, into ezomisa ukuthi umvumele uKristu Jesu abunjwe phakathi kwakho, agcine phakathi kwakho, ahlala zinze phakathi kwakho. Angabi isivakashi, ungamele isivakashi uJesu Kristu phakathi kwakho. Ungamele isivakashi kube ngathi uvasha ngeSunday. Usuya Monday nje wena nje uphila impilo ngesinomo kanjani, uphila impilo yamademoni, ungeyenzi kanjalo. Ngoba lokuzuma usuku ufika njengesela, usuku lokufa lufika njengesela usuku. So sibela izinto zonke, siyayidela sishaya izibi ukuze sizuze uKristu. Verse number 9 ngifunyanwe kuyena ngingekho, ngingenakho ukulunga okungokwami obuya ngomthetho, kodwa lokho okuya ngokukholwa nguKristu. Ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa. Ithi lenkosi ukulunga kwemvelo kuyafana nezibi noma nedwedwe ezibolile. uNkulunkulu ufuna ukulunga okuya ngokaKristu kumuntu. Ukuze umuntu athi ulungile ezulwini udinga uKristu phakathi kwakhe, ukuthi ahlale noKristu, uKristu alawule, uKristu abuse phakathi kwakho, agqilise uKristu, uzihlambulule, uvume izono, uvume yonke into ekwahlulayo, uvume uKristu Jesu uzovela. Bazalwane, Jesu Kristu mayibuya akazizolanda isonto, uzolanda ibandla lakhe, abantwana bakhe abandele zonke izinto egameni lenkosi uJesu Kristu. Ingakho nathi ngeke sithi nje la ekhaya hayi uJesu Kristu ulande thina la mayibuya, cha ulande nje lonke ibandla lakhe umhlaba wonke, owalifela yena elingafelwanga indoda kodwa lafela uJesu Kristu. Uma sebonakaliswa lithi lenkosi nathi sizoguqulwa sifane naye bese simhlangabeza. Amen. Uma ebunjiwe kithi uKristu Jesu, akabunjwe uKristu Jesu phakathi kwakho nami. Mvumele uKristu Jesu abunjwe, ahlale phakathi kwakho. Mnike isihlalo uKristu Jesu kuhlala enhlizweni yakho. Ngabe umnikile lo Jesu kuhlala enhlizweni yakho ukuthi ahlale, noma awumnike isihlalo umisa ngenyawo uJesu ukuze ashiyakudedela ahambe eduze kwakho. Mnike isihlalo uJesu, mnike isihlalo uJesu ahlale phakathi kwakho. uJesu Kristu masimnikeza isihlalo enhlizweni yakho, awuvumeli lutho engcwele luzongcolisa inhliziyo yakho. Bahlele uKristu Jesu. Uma ukhona efuna ukungcolisa uyibalekela ngokukhulu ukushesha. Awuhlanje unethenze ngesonweni kuze kuvame umusa, kodwa mawubona ukuthi lento isono ufana esonweni uyabaleka. Ubaleka noKristu phakathi kwakho, ubaleka noKristu. Noma nithi uyayithela ukuthi uhlale esonweni ujabulisa abantu ngesono, noma nithi uyayithela ukuthi ulahlekele umbuso kaNkulunkulu, ulahlele ukuphila kwaphakade, noma nithi uyayithela. Ungahlali ezintweni ezingcolile, ungahlali nabangani abakhuluma ngemikhuba, abakhuluma ukungcola, abakhuluma ukukhohlakala, abakhuluma izinto abazenza amakamerweni. Ungahlali nabantu abanjani bakungcolisa wena.
ebangcolisa umoya ingcwele phakathi kwakho. Umoya ingcwele akakwazi ukusebenza kahle ngenxa yakho ukuthi uvule lamadimoni la endlebeni la kunegate oluvulayo ukuzwa into engavala. Ungalaleli noma yini la, ungabuki noma yini la, ngoba uvula amasango esitha. Yothi sihlasele uqala akuthandazeki, ngicela ningithandazela Nkosi yami, angisathandazeki, ngiyasindelwa. Wena ovula amadimoni ngale yasekhaya. Akithi Nkosi yami, wena umuhle kabi nje, wena ubuKristu. Ungafuni uzongcona abantu ngaphandle bathi emuhle bancome dole inkanuko. Cha, sincome nje uKristu. Ngimuhle, ngingane kababa wami, ngimuhle ngikubaba wami, ngimuhle uKristu Jesu. Nawe ufuna ukuthi ngcoma na ukuze ungeke uhambe uncoma abafana ngaphandle, ungeke uhambe uncoma abantu esikoleni philani. Nawe ngcome nawe Nkosi yami kwesibuko intombi naphilani. Singaba muhle kanje, singahlanzwa igazi kaJesu, ngimuhle ngikuKristu. Uyabona, ngimuhle ngikuKristu. Umuntu bayise kuKristu uba muhle bazalwane. Mina benginganecrash yabona siscrash la bona la ikhanda la bona. Ngashawa ngebhodlela likaBheka lekhasini light na. Ngangixhasa igazi umzimba wonke. Ngangimarafa. Ngikuravasi solo. Kodwa namhlanje senginama ngibuza Nkosi yami, sengimuhle ngikuKristu Jesu. Ngoba igazi likaJesu Kristu liyamhlanza umuntu. Angithi ngisho ngigqoka iy'tanda zethu ngathi ahleka amabhulukwe ngapha, istep sami ngathi ngumjidi kuloba bamahamba ngathi neplay mangihamba ngaphansi inombolo ngala. Yabona isigqoko inqoyi ezihleli ngala, bajida ihamba kanjani. Yabona ihamba nje, uyabona athi ukhubazekile, ukhuthaza isono. Kodwa uJesu Kristu uma esefikile unyawo luyaqonda, uhamba kahle, uhamba uyela oyakhona straight, uhamba phakathi isithuphe. Bajida kanjani inombolo ngaphela. Ulibuka Sathane lolo. uJesu bese uyasikhipha lelanguage yaSathane. Siqonde noma khuluma into eqondile, awulokhu ufana nenombolo phakathi emajimbi kusemajimbosi ebolova sishaba phumile lento lana. Osisiphethu akubona amatheli, akubona uQueen qamba mama biza ngoQueen. Amen. Tukhona seLondon, leyoQueen baseLondon. Yabona indaba. Nango sisamajidasa awabhuda sewona amagents angase kubizwa kanjani ke manje. Inje sokusese inje zikhala. Ayise ayisekho lo kaKristu. Amen. Yaqonda nje obhuti bethu in Christ. Osisiphethu in Christ. Obaba bethu in Christ. Obaba bethu in Christ. Abafowethu in Christ. Yabona nje laqonda ulimi lube mnandi. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba umuntu uma esekuKristu Jesu uyisidala esisha. Okwaqala kudlulile, lokho besikwenza kudlulile. Bheka sekuvela okusha. Uyalahlekela umusi waSathane. Lasho njalo le omuyibhulu seMozambique sesiphuza nabo lapha eTavern kaDube basangibona eTavern. Uthi mina asakubona eTavern kwenze njani mfethu kwenza ngale kuwena. Ngithi mina sengiyakholwa sekufika uJesu empilweni yami. Bathi ayishoka elisondo lakho leli lasiphumulela abantu manje sofika sonihlasela besondweni lakho bandazi aphumuka manje eTavern. Uyabona ukhuluma ngeKingdom of Darkness uthi kuyaphumuka manje. Ngibalekile phela namanje. Amen. Muhle Jesu bazalwane. Uthi ukuze ngimazi verse number 10. Ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe. Into eyenza ukuthi ngimazi uKristu Jesu namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe ukuthi ngikushaya indiva konke. Lithi lenkosi uJakobe lo seUIsrael wafika isikhathi sokuthi ayobamba noNkulunkulu. Lithi wawelisa konke ayinakho. Wawelisa amakhosikazi akhe, wawelisa abantwana bakhe, wawelisa imfuyo yakhe, wawelisa konke. Wayeseyobambana noJehova. Amen. Siyawelisa zonke izinto ukuze umazi yena uKristu Jesu namandla okuvuka kwakhe. Kubiza ukuwelisa zonke izinto. Kubiza ukudlulisa zonke izinto. Kubiza ukuthi ngabibikho into ezokubambezela kule ndlela. Khona uzokwazi umbizi baba egameni likaJesu. Ngiyacela baba ungenzele umusa.
ngithi manje umbiza kahle uwelisile zonke izinto uwelisile yonke into kumnandi kumbiza ukuthi baba siwelisile kuyanambitheka naphakathi kwakho sesiyavala verse number 11 uma mhlawumbe ngingaze ngifinyelele ekuvukeni kwabafileyo verse number 12 kungesikho ukuthi ngiyayithanda le kungesikho ukuthi sengibambile nokuthi sengiphelelisiwe kepha ngijonga ukuba kumbe ngingakubamba yini lokho nami engabanjelwa khona kuKristu Jesu. Hallelujah. Verse number 13 athi bazalwane angisho ukuthi mina uqobo sengikubambile kepha kunye engikwenzayo ngikhohlwa okungasemuva ngizelulele kongaphambili nami bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu angisho ukuthi sengikubambile kodwa kunye engikwenzayo ngikhohlwa izinto ezenzekile izolo ukuthi izolo usibani bekhuluma kabi ngami engigxeka engihlambalaza ethini ngiyakhohlwa uyena bazalwane ngiyakhohlwa lezi zinto abeyikhuluma ngami ukuthi bemelele nami omunye futhi ungixoshise emsebenzini ekhuluma kabi ngami engikhuluma ngabaphathi engisho ngamagama angekho right ngiyakhohlwa lokho ke ngizelule kongaphambili ngoba mangase nginake yena ngase ngilahlekelwe uKristu Jesu ngase ngilahlekelwe umbuso kaNkulunkulu khohlwa ukuthi umphathi wakho izolo bekuthethisa izolo bekuthuka athi nisidomu wena isiduphuka wena isiwula uzazi kahle awuyona lento khohlwa lokho namhlanje zelulele kongaphambili kodwa uzozuza uKristu. Amen. Khohlwa ukuthi ingane yakho wayizala ayinaka ayinandaba nawe isibuke siwesidwedwe ikubuka into ngelutho khohlwa lokho zelulele kongaphambili kuze uzobamba uKristu Jesu. uJesu Kristu kuyena ohambela izidingo zakho uyakwazi lokho okudingayo wena ungakaceli kuye. Amen. Uzohambela zonke izidingo zakho khohlwa ukuthi Nkosi yami inyanga siyaphela sekumele ngiyorenta uma stand Nkosi yami angazi le game ngokwenza khohlwa lokho Kristu Jesu provider. Kristu Jesu provider. Hallelujah. Sinofakazi balokho khohlwa izinto zonke ubheke amehlo akho abhekise kuye verse number 14 sesiyayifana le 14 okugcina uthi ngijonge emgomeni emklomeleni wokubizwa okukhulu kwaphezulu ngoNkulunkulu kuJesu Kristu. Hallelujah. Elasibeke khona bazalwane sibhekele indlela yahamba bazalwane sikambiswa izinto ungavumeli lutho ezokumisa kule ndlela ungavumeli lutho ezokuthiya badade nabafo kunjanina uma mitata swahuba bodade nabafo kunjanina uma mitata swahuba ni kone mthwalo le yobalula lohamba agalula indlela yebo bakithi sobo Jesu fane lobuko sinje odunyi swapezulule nxa kufika isikhathi sokulingwa isikhathi sokukhathazwa vele
ngicela uzihubele njengoba sisuzama uyajwayela ukuyihubela ngapha Nkosi yami ngimuso ngilapha nasehuba intokazi enoJesu lapha nakwayo usho Nkosi yami yahuba intombi yasezulwini yamuhaya uThixo yamusha ubaba yamusha uNkulunkulu uvela uyihubele mase kufika inkathazo uvela uyihube ezinye inkathazo bazalwane zishaya ukuthi uyahlabelelela nje uyayidumisela nje uyaweshipela nje la worship bazalwane kunamandla akhona it is the cause wabethi beyohlasela behlebe ngobungcwele bemdumisa uNkulunkulu bese uNkulunkulu enza izitha zabo zivukelane zodwa zihosha inkemba zihlabane zodwa bedumisa bona bedumisa uThixo nathi ngelinye ilanga lapha endlini kaMashu noma ngomlambo sashisa igundwane elikhulu bazalwane igundwane sesizabisa lishaya ngashayeki kodwa kwafika ukuthi mama umlambo namhlanje ake sidumisele uThixo ake sidumisele uThixo ake sidumisele uThixo sathi sadumisa nangohlelo wayekhona ngalelo langa wayibona imihlola egameni kaJesu ethe kakhona sathi masidumisa masiqeda ukudumisa sathi siyaguqa siyathandaza ngalibona igundane lishule eduze kwethu selikhubazekile ngaba kanje bazalwane amandla dumiso amandla dumiso ngaya kulo nami sengihamba kahle ngalithi thafa la elikhulu igundane lafa egameni likaJesu Kristu sidumisa selihluphile lithola ama-underwears ohlelo lithola ama-underwears ethu lwafakwa indawo emgodi ezimikhuba wawubona ngilona nje igundane enomani leli yidimo lenqobo lwalo kodwa endumisweni bazalwane kunamandla ingakho uMiriam ngelinye uma ngabe bembona uNkulunkulu enqoba impi yaseGibhithe olwandle uMiriam yaqala uyahlabelela uthi Ebeneza Jehova ukuthi usidinile waze kwaba lapha athi hasi nenkweli yalo ukuphotha olwandle ngoba uNkulunkulu wethu mayisefikile bazalwane esilweni izimpi zethu nathi siyamangala athi ohlabelelayo nami ngiyamangala ungezela ngokuhle ngiyamangala nami ngiyamangala ungezela ngokuhle usenzela ngokuhle uma ngabe sihleli kuye uthi hlala kimi nami ngihlale kini uthi ngaphandle kwami ningenze lutho uthi niyacela enikuthandayo nikwenzelwe uthi ngalokho igama lingababa liyakhazululiswa masihleli kuye nakahleli kithi haleluya hlala kimi nami ngihlale kuwe thandazo wami iwoyi ngihlale kimi nami ngihlale kuye haleluya bese ngiyathandaza bese ngizodla ngokukhuleka bese ngihamba noJesu athi ohlabelayo hamba noJesu indlela yonke akasimele hamba noJesu indlela yonke hamba noJesu indlela hamba noJesu haleluya ake simshayele izandla uNkulunkulu bazalwane sesiyothandaza egameni likaJesu ake simshayele izandla egameni likaJesu Kristu let's prophesy ake prophet namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha njengoba ungene kule ndawo njengoba uhamba nomlilo njengamanje lithi leNkosi wasenza inkosi zakhe amalanga bomlilo wasenza inkosi zakhe amalanga bomlilo la usebenzela khona thanda ungene egethini uthi angena amalanga bomlilo egameni likaJesu Kristu la ufunda khona ungena khona ngeke uthi angena amalanga bomlilo egameni likaJesu mawungena ekhaya lakho ngena uso ukuthi angena amalanga
bathi bawungena ungena behlathana ngomlilo izinto ezolikhuluma khona izinto eziyosha my God konke yosha egameni likaJesu Kristu ngifanele ukuthakatha namhlanje bonke uyathakatha bochuka kothi uyathakatha lo mama uyathakatha lo sisi uyathakatha lo bhuti ngincithula into namhlanje ozoyamukela yasezulwini kunamandla ozowamukela wama nawo sadasini Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga Nkosi yethu engcwele siyabonga uNkulunkulu wethu ophakeme ngegama likaJesu Kristu siyabonga Nkosi yethu enamandla akekho Nkosi ofana nawe akekho Nkosi ongalinganiswa nawe Oh Jesus Christ my God siyabonga Nkosi yethu enamandla phakeme uNkulunkulu wethu phakeme Nkosi yethu engcwele phakeme Nkosi yethu enamandla phakeme phalamadwala ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha phakama Nkosi Jesus my God thank you Jesus ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga Nkosi yethu enamandla siyabonga dala lethu unqobile Nkosi yamakhosi nqobile ingonyama yomndeni wesizwe sikaJuda nqobile uJesu nqobile inkosi nqobile inkosi inqobile inkosi yamakhosi inqobile iwundlu elahlatshwa eKalvari nqobile inkosi enamandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga moya engcwele siyabonga Nkosi yethu udumo lukufanele nenkazimulo lukufanele Nkosi yethu enamandla phezu kwamandla wonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga Nkosi yethu Jesu siyabonga dwala lamadwala siyabonga umsindisi wethu egama likaJesu siyabonga Nkosi engcwele usisa Baba abantwana bakho Nkosi Jesu abawazi ukuphumelela nenkonzo Nkosi Jesu enamandla kangaka babusise Baba ngamunye ngamunye Baba yena isandla sakho phezu kwempilo zabo phezu kwamakhanda abo Baba bendela Nkosi isibusiso sakho ngegama likaJesu Kristu abagulayo ngegama likaJesu Kristu ngithumela umlilo phakathi emzimbeni yabo phakathi emathanjeni abo phakathi emkhatheni phakathi emthanjeni egazini makushe zonke izifo makushe bonke ubuhlungu ngegama likaJesu Kristu sephula wonke ama-pains emzimbeni kosekwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha moya madliso mayishe moya mphulelo mayishe moya isiqhitho mayishe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha moya ovimba impumelelo mawushe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha konke Nkosi abantwana bakho bafisa ukwenza abakwenza ngempumelelo Baba bafisa ukuqala amabhizinisi abantwana bakho bavele Nkosi ama-opportunity ukuthi uvuleke amabhizinisi ngegama likaJesu Kristu abasebenzayo Nkosi engcwele babiyele ngomlilo Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha banikwa ama-promotion emsebenzini ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu abafundayo Nkosi baphe ingqondo yokuhlakanipha Baba bakwazi ukuphasa ezikoleni ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu abantwana bethu bonke ngabakhulekela basemakhaya abagulayo abakhwele ngomoya abangcolile ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha Nkosi Jesu bahambele Nkosi izidingo zabo zonke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha abantwana bethu egameni lenkosi Jesu bathunje amadrugs abanye abathunje imoya ehlukahlukile siyabalanda izihlobo zethu ezosispirit amadrugs ngegama likaJesu Kristu siyabakhulula ngegama likaJesu abaje spirit alcohol egameni likaJesu siyabakhulula ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha Nkosi yethu enamandla bakhulule Nkosi engcwele bakhulule dwala abantwana egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus, thank you Lord, hallelujah, mighty God, thank you Lord, hallelujah Jesus. Siyabonga Jesu, siyabonga Jesu bazalwane. Sesiyahamba siyemakhaya ngiyacela uNkulunkulu ahambe nathi asibiyele emgwaqweni we-transport sihlulekise amadimoni akhe imoto sizohamba bazalwane uNkulunkulu alithwale
uNkulunkulu anenze la nihlala khona bazalwane ukuthi nibe isibonelo sevangeli, nimveze uKristu la nihlala khona, nikhuluma ukuphila ngemlomo yenu, lithi izinkosi ukuphila, amazwi okuphila aselimini lwakho, nawo ukufa aselimini lwakho. Khuluma ukuphila ngaphezulu abantwana bakho, ungakhulumi isiqalekiso egameni lenkosi yethu Jesu Kristu.